Sanibonani, mazulu amahle, nihlangene nonke, izwe lonke, ngingeke nginibeke ngeyibakala nonke. Izwe lonke nje ngiyalibingelela. Ubacashile lona umzala kaZuma. Ngizalwa mina kwaMzobe, ngizalwa uBongani, intombi yakwaMzobe. Ubhuti Gedle uzalwa uNobhekisisa, intombi yakaMzobe. Bazalwa uKhulumancwadi, uMancwadi ebazala kuMzobe umhlekwa, insizwa yakaMzobe. Ngithi-ke sinobuhlungu masibona lezi zinto ezenzekayo. uGedle Ihlekisa wahamba sizingane, wahamba elwela umbuso wabantu, ewuphuca ezizweni ezaseziwuthatha zizokwenza uwaso. Wahamba wajokola waya khona lapho kwakuthiwa baye khona ko-Robben Island. Simbone thina esebuyiswa, sebebuya kulezo iy'ndawo eseyinsizwa, thina sesizintombi, sesizele, sesiney'ngane, iy'ngane ufika iy'ngane sezindala. Sesiyajabula nathi nje, hawu hayibo, nangu lo muntu esasizwa kuthiwa asazi noma uyobuye ephila yini kule ndawo ayekuyo noma uyobuye njani. Mayesebuzwa abantu abadala nathi silalele, lo muntu wayesey'ndaweni ezinzima, beshawa, behlala emigodini, leyo mgodi ababehlala kuyo yasemajele, bencokola ney'ntuthane. Umuntu avalelwe yedwa ancokole ney'ntuthane. Sasithi mhlambe bobuya sebasangana amakhanda begqenywa, beshawa, benziwa yonke into, befakwe emingxunyeni, befakwe emahlathini, benziwa zonke izinto, sebefana ney'lwane. Hhayi, konke lokhu-ke asithi masikuzwa sithi-ke siyajabula ngoba usebuyile. Uthe sebuyile-ke kwahamba bamthatha, bathi-ke uyoba yi-deputy. Waba yiyo le deputy-ke. Uthe esathathiwe yile deputy sithe siyezwa useyehliswa. Nanguya sekuthiwa useya kophatha manje labohulumeni basemakhaya. Salalela nalapho kwaba kuhle. Sinenjabulo-ke lapho ngoba phela sihleli naye. Sithe siyabona-ke sebeyamthatha futhi sebemenza umongameli. Sajabula-ke nalapho kwakuhle, kwamnandi. Sithe siyezwa sebeyamehlisa. Hayibo, sithi kanti kwenzekani? Wanyukiswa wehliswa, wenyukiswa wehliswa, lo muntu wacishe wafa efela abantu izwe lonke. Kanti kwenze njani? Hayi, singayazi lento. Hayi, sihlale. Sisahleli nangu sebeyamthatha manje futhi bathi bazomthatha ngenkani bayomgqoma ejele. Wenzeni kanti? Yini kanti leli cala elingapheli? Kuhlale njalo ethathwa eyofakwa emajele. Ingoba kwenze njani kanti? Siyakhala sazi. Sesifisa sengathi nje kungake kube yijaji elingasikhuluma isiNgisi, elizokhuluma isiZulu ngoba phela thina sibadala. Ke silalele nathi ukuthi kanti Zuma lona kanti wenzani? Wadlani kabani ngoba phela siye sizwe kuthiwa umuntu oboshwayo umuntu ohlukumeza umama wakakhe, umuntu ohlukumeza abantwana, umuntu odlwengulayo, umuntu obulalayo. Izonke lezi zinto akazenzi lo muntu. Kunokuthi azenzi, uwusizo lwesimangaliso. Kunemizi yabafelokazi emile ngenxa kaZuma. Kunemizi iy'ngane zakhona ey'khuluma iy'ngisi ngenxa kaZuma. Ebabengazi omama ukuthi lezi ngane zofundiswa obani kanjani ngoba abayeni babo sebashona. Kodwa namhlanje iy'ngane zingodokotela, ezinye zingonesi, ezinye zingomabhalane, ezinye zingothisha ngenxa kaZuma. Ayithathe phansi kwa-first ingane azayoyikhipha phezulu ka-form 10. Ifunda ingane, ibe yinto ingane.
Namhlanje uZuma futhi uyathathwa uyogqunywa ejele. Kanti wenzeni umntaka kanti? Wenzeni kanti khuluma ncwadi? Wenzeni kanti uZuma Mzobe? Wenzeni uZuma Nxamalala? Wenzeni? Yini lento ayenzile anti? Nawe lapho ukhona kanti ubuka kanjani? Nobhekisisa kanti ubuka kanjani ingane yakho yalokhu yayofakwa esiselele esimnyama kanti kwenze njani? Anesamxoleleni ke kulezi zinto enibona ukuthi uyazenza, ngoba into esiyizwayo uZondo wayembizela kwekhomishani. Le khomishani kanti umuntu kufanele imuvumise amacala ngenkani, noma umuntu uyakokholwa uye ezoya emanzini uyawavuma phela amacala kodwa akavunyiswa ngenkani. Uyahamba uyazikhethela yena ukuthi uyafisa ukukholwa. Njengoba efisa ukukholwa ke akahamba ayovuma kizono. Izono zini lezo kufuneka ukuthi zihambe ziyovunywa kuZondo? uZondo yena akanawo yini amacala yena wakhe uyowavunyiswa ubani inkosi yami uZondo amacala la ukubonakala ukuthi uZuma kufuneka ayowavuma kuyena? Ingoba kwenze njani? Kodwa niyenzelani into ebuhlungu kangaka ngomntakami nobhekisisa nkosi yami? Niyenzelani into ebuhlungu kangaka? Ibuhlungu lento eniyenza kuNxamalala. Ibuhlungu. Siyakhala thina esikwazi ukuzala kubuhlungu njengoba sizala ukwazi nje. Sifuna ukuthi ijaji ke kube elomuntu ozokhuluma isiZulu sizwe kahle ukuthi kanti uZuma wenzeni, ngoba bekuyilungelo lakhe mayengathanda ukuyenza leyo nto angayenzi ke, angafoswa ukuthi akayenze ngenkani. Ngiyacela ukuthi ke izinto mazike zihambe ngendlela nathi esifisa ngayo. Ke nisibuyisele umsholozi nje abuyele ekhaya, siphinde sihlale naye kamnandi njengalokho esiphethe kahle. Usiphethe kahle kabi lo muntu, angazi ukuthi uboshelwe ukwenzani. Uboshelweni yini nje? Uma usuxoxa nje uthi uboshiwe uZuma uvezeni ukuthi uboshelweni. Bantakwethu liyabhubhiswa. Malema ngisize ndoda. Uyindoda wena yamadoda, wakhuliswa nguZuma. Ukulezo zikhundla nje okusona unebandla le-FF ngingenxa kaZuma, ngoba wakukhulisa uyingane, wakuyala ngeyalo ezinhle. Namhlanje uyindoda uphethe amanye amadoda. Khipha uZuma. Khuluma nami lamadoda, ukhipha uZuma kulento abambeka kuyo. Ayikho into ayenzile. Uma ngabe bengathandi ukuya khomishani, ilungelo lakhe lelo. Kanti kuthiwa yini amalungelo emhlabeni njengoba nithi izingane zinamalungelo ukuthi singazishayi, izingane namhlanje asizishayi, izingane zenza into ezithandayo. Namhlanje ngani ngenxa yenu nathi izingane singazishayi. uZuma maye evula ilungelo lakhe, niyahamba nombopha nimbophelani? Nimbophela ukwenzani? Ilungelo lakhe naye ukuthi akazivumele ngaphakathi ukuthi uyafuna ukuyenza leyo nto noma akafuni. Musani ukudlala ngoZuma, musani ukudlala ngomntama, ngoba nakho washonelwa abazali, nidlala ngaye ngoba sizintandane. Nibona ukuthi sidlale ngomntwana osondlayo, uyasondla lo mntwana. Namhlanje nimgqume emajele, navala izinto zakhe zonke. Uzama ngeindlela zonke ukuthi asilale sidlile, nina niyamthatha niyomgquma ejele. Sizani. Malema yenza, siyokuvotela uzoba umongameli, uzophatha ngoba uyindoda, uqotho, ukhuluma ngaphezulu kwamadoda akuzalayo. Lawa athi ayakuzala aseParliament iwona okhuluma into ezwakale ngaphezulu kwawo. Khipha nangu ihlo kuleli dabi, angalazi ukuthi ubhukuda kulona nje ingoba yini. Ngithi ke nani izinyanga njengoba sizinyanga nje selapha, phakamani niphakamise izikhwepha, nani nizibuzele ngeinduku zezulu ukuthi kanti kwenze njani, uZuma wenzeni. Asike nathi sibe zingqongqo njengoba sizinyanga nje, siyazi into esayithathela ubunyanga ukuthi sebenza mase kunjani. Ngikhathele manje, sikhathele
uZuma wenzeni? Hayi kudlula umthandazo phela lokho manje. Sithandazile sikwenzile konke, sasigijima sithandaza senza yonke into. Sikhathele manje makusukume inyanga zime ngeenyawo. Ngisukumani madoda amakhulu, sukumani iy'nhlonhle ey'nkulu, bayede makhosi amakhulu. Imani njijele kukhale umntwana, kukhaleni asisenandaba. Wenzeni kanti umntakaZuma ngoba nange engenanina engenayise kuyolokhu ekwadlalwa ngaye? Sikhona phela sizinyanga, masike sime naye nathi sibonakale ukuthi sikhona nathi, singaphatha nathi singaliphatha izwe thina kanye sizinyanga nje siliphathe lime lithi